ebhoti. Yebo. Ngiconakele washini shame uneke kahle. Ngiyanyanyisa nje ngoshingelele ngathi mina ngajwayela phela mina kuhenge. Nama ngashonga ukuthi ujwayele ngicela uneke tu. Ngithi mina angikwade mina kuhenge emawashini. Wathi kwendani wathi kugcoka kuphela. Angikwade buka nento ngizohenga ngathi ngihenge. Ngithi mina wathi kwendani. Manje into henga ngifuna ukukhomba lesitayile sebelungu ukuthi sihenge njani thina belungu. Futhi belungu into lebayendako batosibulala. Ngibani Hey. Yeah. Bofaka yeah, hanga lapha. Faka ama packs phela. Ngithi ngiyazama. Ngicela ungifakele ama packs. Ngiyazama ukuhenge. Angithi mina ngithi mina angikhona ukuhenge. Ela. Ngicela Ngiyafostela kuhenge manje. Fostela ini ngoba nako kuyahenga. Udongikhomba ke kuyela. Udongikhomba. Nangu sengihenge kahle ku. Nangu. Hayi. Uyabo? Okay, asengibambe wena. Ngibhekise phansi ngalethi nyawo nguhenge wena la. Yini le Ngibhekisa mina phansi. like this. Angeke phela mina Yo, ngetinyawo so. Hey. Yabo? No, thulakana. Akaneke kahle ngekome. Phelelana uhenge kahle angithi nyalo uyabona ukuthi ngihenge kanjani. Yabonakala ngathi vele ngifakile. Towoma nyalo tobona 5 minutes. Ngisho ukuthi la lo mnikade welibruku uyandiza njengoba Ngithi mina 5 minutes se right se police se ngihenge. Le Ma athi ngihenge ngifuna bakhombe abantu kahle ukuthi ngiyakwade mina ukuhenge manje. Dohenga nyalo bo. Yabo? Nona shame. Yabo? Ngeke ungitshela lutho ngami Ngani wena newashindi ni Mina Ngowisile. Le ngoyiwini. ngithi mina lalela mina kwathi ngihenge nangu sengihengile abu. Thatha le shirt le. Uyihenge le. Nawa ama packs lapha emva kwakho. La. Namapheki. Obeke khona gogo. Manje ngisahenge kahle yabona la. Baba manjani la? Sengiyasebenzisa ngendlovu ngiyahanga ngibamba ngala. Yabo. Ngahleki. Alihleki mngane henga ya. Alright ubambe kahle. Angani uthi wena ngikulalekela ngalokuhenga tempahla. Ngiyabonga mngane angengihleki. Wena so busy uyangihleka. Nangihleki. Ngidokuthola. Angihleki ngani ngiyasho bese ngiyaxolisa nawe. Ngidokuthola Packs Dr. my vele balifaka so. Mapheki. Lel packs. Balifaka so vele. Phela mapheki ufaka noma kanjani. Oh. Lokho ukuthi ngifakile. Ine number 1. Hayi ukuthi kumele ukuthi ngifaka kanjani noma ukuthi ufaka kanjani. Okay, slow down. Sengivile phela ngisho. Yeah. Alright. Ito sheshe yome ngani le uyinekile wena. Ha? Sengifakile. Mando khomba ke? Mando khomba banike. Yebo mama. So mngani wami yebo. Yebo mama. Iskipa lesi. Yebo mama. Angithi Ukhombisa labantu. baneka so skipa baze bangiphusha athi ngidoko kanti lokunye. Mina the list ma packs into longayenda ukuthi unginikele. Yabo le skip. Yebo mama. Ngaso. Yebo mama. Uyahenga? Uyahenga. Yeah. So, angeke kuze kome mngani wami. Mina ngiyabona ukuthi wena uyafisa ukungisita yathi. Uthi mngani lo njengawo. So. Basangibetha man. Khona labo bangibetha khona. La munye ngala ngiyabuya. Lelivile elomlungu yakulapha lona man. Hayi lokunye nako kwanje. Nje ungalineka libruku ulibambe so ngalama pockets. Cela wena kufana nemidlalo yathi iwaste. Moshela isikhathi sami. Yathi ngase ngikhashane kabi ngemsebenzi wami. Solo nje ngikubanjelelwa ngilo. Yakubona nje lokunye lokuzongifrustrate ngilo. Oh, bacile. Why you back?